umceli lo wamfuza la kini yazi kusho uyazenyeza kamini uyazenyeza ngoba ngimdala Okay. Ngicela uhlale phansi ngikuchaze. Uzokuchazela ngicela uhlale. Okay, uhlale. Unobugebengu mana ngabe ngiyisa mina kuphi yezwa le nto engiyengisa ukuthi ufuna ngathi empilweni yami ngoba ngiyamthanda ngiyamkhombisa uthando. Sure. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi sanibonani. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in South Africa. Uyazi ke nje masubona mina ku screen sakho, ngabe se laptop, ngabe se phone, ngabe ku TV lapho edongeni lakho, uyazi sokhuluma indaba eziningi ezithinta imijolo eminingi yahlukahlukene. Mhlambe nawe nenkinga ezithinta umjolo njengamanje email umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mhlambe kwazi ba kuma episode alandelayo sobe siphethe wena sikhuluma nawe sibheka nendaba yakho. Ungakhohlwa ukusubscribe njengamanje asambe sobabheka ukuthi indaba zabo zihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele kuthinte khona sibangene. Phinde sikubingelele sikwamukele imbukelo wahlelo silungisa umjolo right here on your favorite channel umjolo show. As per usual, igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in South Africa. Mhlawumbe uyabukela njengamanje awusubscribe-ile, yenza into right ukusubscribe lapho and also like uphinde futhi ke ushare channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Amakhanda abheke phansi isho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifane asihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe just like umjolo lo okuwona njengamanje. Sikukhumbuze ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO. Yona ki promo code oyisebenzisayo. Celeni kwami nginosise sinaye njengamanje sokhuluma naye so checka nje ukuthi hamba kanjani emjolweni wakhe nanokuthi mhlambe kungane la dadewethu. Uyaphila mfethu? Hayi ngiyaphila. Yonke into iqondile. Asiqale nje ngokuthi ngikhumbuza igama Sibongo ukuthi ubani. Igama lami ngisipesihle ngohambana. Siphesihle. Uyaphila kodwa? Hayi ngiyaphila. Ngiright mfethu. Ulana ke uyalizwe igama lesho yethu silungisa umjolo. Na uzitholula namhlanje kusho ukuthi uzolungisa into ethinta umjolo wakho. Yabo? And not just umuntu nje but umuntu engazi noma uyamazi ini kodwa ngizokuzwa ngawo konke ukuthi nazana kanjani uSindiswa. Hayi ngiyamazi. Uyamazi. Umazi kanjani? Sindiswa umuntu esifazane engiphilisana naye ngasho nje ukuthi imama lami. Imama lakho. Uyena imama. Okay. I-relationship yeni ihamba kanjani? Hayi relationship yethu ihamba kahle futhi akukho engakhomplela ngakho kwamanje. Kuyikhona nje ukuthi njengeyithandani sinako ukuba nezinkinga ezincane. Sewuthi siyalungisa ke ngabe indlela lezi silungisa ngazo. When it comes to i-personality yakhe mhlawumbe ungathi umuntu kanjani? Ungamchaza njengomuntu onjani? Isindiswa ngamchaza njengomuntu ocool and calm, unenhliziyo enhle and futhi passionate. Mawukuthi leyo gama liyakwazi ukudescribe umuntu. Umuntu passionate ngezinto asuke eyifuna like ngisho nje ukuthi personality yakhe iya-align ne-personality yami. Nice. Yeah, because like sifuna into eyifanayo sihandlisha izinto ngendlela ecishe efana. Yeah, ngiyayithola le point yokuthi ngifuna into eyifanayo. Bafuna into eyifanayo. You get it? If you don't get it, forget about it. Hey, we slim, Mama Tifana. Okay. Okay, sis. Namhlanje ukubizelela kuma camera ukuthi uzokhuluma naye. Njoba nikhuluma ke mhlambe indlela enjwayele ngayo ukuthi manje nezinkinga nikhulume kanje noma niyakwazi ukukhuluma nje ninobabili nisolve inkinga zenu. Kodwa ngathi ngiyayiqala le ama camera namhlanje ngisaxakekile futhi kodwa letho ukuthi impendulo azonikayo ngize understand ukuthi kungana ngiletheka ama camera because like sijwayele ukuthi mesixabana sihlala phansi siyakhuluma uma ukuthi inkinga sibone ukuthi ingaphezulu kwethu nje ngalesi sikhathi leso yakhona ukuthi agoduka yekubo sophinde sikhulume umoya mase ku right kodwa sigcina si right into angithathanga. Yeah. Usuready kodwa ukuthi umbone ukhulume nawe uzofuna ukuthini kwena? Hayi ready. Phela ngiyamkhumbula it's been a while. Okay.
I know. Yezwa-ke mbukeli uReady Sipesihle ukuthi akhulume nesithandwa sakhe and uzwile ukuthi ngisho imimoya yabo iyahambisana namagama abaqala ngo-S bobabili yabo labantu sibabedelelene right ungabusanda uhlala la ukhona in no time uzobe sekhona udadewethu sikhulume naye sizwe ukuthi relationship yabo ihamba kanjani. Sisi kunjani? Ngiyaphila. I know nathi siyaphila siyajabula nje ukuthi uvuma ukuthi uze le ekhaya emva kokusibhalela sizokhuluma nawe njengoba usicelile ukuthi asikulethele nangu Siphe simlethile la walichaza ke iside lakhe nothando lweni mhlambe before nginidedele nikhulume nobabili angiqale nje ngizwe ngawo ukuthi mhlambe umazi njengomuntu onjani irelationship yeni injani ungichazele nje ngayo. Usiphe umuntu right. Mhm. Umuntu onothando uyahlonipha uhlonipha ngilalela siyakwazi ukuxoxisana sibonisane nje ngezinto esizozenza siphume siyodla out Yeah. nje kube mnandi siphathane kahle Usiphe. Uveze ukuthi uyaqala ukubona umletha kumakhamera wazi ukuthi menenkinga niyahlala phansi nixoxisana yini le kwenza decide ukumletha kwicamera this time because niyakwazi ukuhlala nikhulume it's not like akakunika isikhathi. Uqinisile siyakwazi ukuhlala sikhulume ngezinye izinto but khona lento eyodwa bese simangikhuluma ngayo angicashele ngayo angafuni ukuthi uphumele obala ngayo ingakho ngize ngadecide ukuthi ngcono vele ngimlethela kumjobo show ngoba akafuni ukuphumela obala ngayo lokho edlala macashelana nje ngayo. Okusho mangabe uthi akafuni ukuphumela obala kusho ukuthi usuke wazama ukukhuluma naye before. Ngizama kaningi futhi ngizama ukukhuluma naye Usiphe ngizama ukubonisa uyangiziba. Okay mhlambe ngoba ukhona naye la ulaleli uyena lo ungakhuluma naye umtshela ukuthi yini ndaba uzwa decide ukumletha la. Siphe into eyenza ukuthi ngize ngikulethe la kumakhamera kumjolo show ingenxa yokuthi wena Siphe ulokhu ngibalekela mangikucela ngithi ngicela ungisa kwabakini and isizathu salokho esenza ukuthi ngize ngilethe la ingoba mina sengiyisile kwabakithi bayakwazi abangani bami bayakwazi kodwa wena ulokhu udlala amacashelana nje awufuna ukungabisakini and kuyangimangaza lokhu uthi yini lo efihlayo kanti yini leyenza ungafuni ngekini baphela. Angithi yazi ukuthi ngiyakutshela No Usiphe no musu kwanza ngathi into entsha le wena uyazi akusiyona into entsha lo kade sikhuluma nawe ayikho into engimangazayo ukuthi usena yini ngikulisela kumakhamera ingoba kade vele sikhuluma uyakwazi lo kade sikhuluma and vele besikhuluma eceleni nawe conversation lena ngeke kwamakhamera ngihlala ngakulesi ngihlala sipha ngakulesi la bekuse kungiphoqa ukangaki Siphe sikhuluma ungiziba ngisabangenelele phela kwamakhamera ngoba wena lokhu udlala amacashelana nje awufuni ukukhuluma iqiniso mawulana uyangithanda kuhle kodwa mawusuya ekhaya ke nifika ufake igate wena kini ufika ufake igate yini bafihlele abantu bakini yini ndaba bafihlele abantu bakini ukuthi wena uphila empiloni ngoba abantu bakini mele bekwazi ukuthi uphila empiloni yini ndaba ufihlele abantu bakini mele bekwazi abantu bakini Siphe phila iqiniso umuntu uphila amanga akusiwona amanga Siphe amanga Okay hlala Cindy ngixoxale ucelwa yimina ke yona telethela amakhamera le yona telethela amakhamera ukaza ngikhoshela ukuthi ngamisa kwamisa kanjani uzola mangabe ukuthi wena uneqiniso wamisa kanjani uzola kini athi uzola waya kini. Okay ngicela uhlale phansi ngicela sikhulumeni kahle sihleli phansi la uyiqili lo wamisa uzola kini yazi kusho uyazenyeza kamini uyazenyeza ngoba ngidala Okay ngicela uhlale phansi ngikuchaze uzokuchazela ngicela uhlale okay ngicela umnobugebengu mana ngabe ngiyangisa mina kubo yezwa ile nto engiyangisa ukuthi ufuna ngathi empilweni yami ngoba ngiyamthanda ngiyamkhombisa uthando sure ngiyamkhombisa uthando akukho la singahambi okay Cindy okay ngisona liqiniso wena isigebengu wena ngitshela uyangicika Cindy ngicela uhlale phansi mama ngiyacela ngicela wayisi intombi yakho wayihambe isintombi yakho mina yini kungangihambisa ukuthi khona okungaphezulu kwalokho akusikho usigebengu lo yini ufika la ube umuntu ongilethela amakhamera ngokuthi esekhaya fanele okay ngoba siqhazela usithandana noba kusho usithandana noza la ukhona nje ngithandana nawe pho waye ngabatshela ngikhohlala okay ngicela uhlale phansi sikhulumeni sihleli phansi ngithanda lento ukuthi manje umoya ube ngakho ngicela sikhulumeni kahle sikhulumeni nje njengabantu abadala sisi uyakucasula lento ayenzayo ngiyangicasula awuyifuni angiyifuni wayihambisa ex yakhe kubo but wena uyanqaba ukuhambisa ngihambisa ngani mina ngoba hleze uyangithanda afike nezinto eziright ethi ungithengelile uyangithanda why ke pho kubo engakuyisi kubo yini la ifihlayo kanti uyezwa Siphe wena
wamhambisa umuntu ade uthandana naye before but when it comes to ubhala uyacisha yini indaba kanti ungafuna ukumhambisa kini? Bhuti ngizokubeka nje lokho cha ube sobala yabo. Sure. Abo lo athi ngamhambisa ekhaya kwabalula ukuthi Bhuti yazini ngicela ukuthi ungamlaleli lo unamanga lo unamanga into kwabalula emphezulu uqamba amanga ngitshela uqamba amanga samanga lapho ekhaya bemanzi sonke lesikhathi lezi so akubanga nankinga ukuthi ngisheshe ngimngenise ekhaya mina kusho kuyinkinga kumina siphethe kusho kuyinkinga kumina mina kuyinkinga uyasho ukuthi ekhaya bakwazi lo mina la Okay. Ngicela ungilalele ngiyakwazi ukulalela amanga ngoba usaqhubeka nawo lamanga lawa sihlezi siwaxabanela mina nawe usaqhubeka nawo amanga uyangicasula nje uyangicasula ufuna ngenze njani hayi uyangicasula ushathusile wena ushathusile vele ngoba ushathusile wena ngithethisa ngenze njani manje ngenze njani njengoba ngithethisa ukuthi kumele uye kamanga wena kusisasana nentombazana ngoba nakho uyayihambisa mina wayo lokhu unqabile ungafuni yini ungifihlela Thani naye ifuna imihlelo kuwena yonke into ihlala kuwena ama-calls ami uyawabamba uhlala nami endlini uyibisa uhlala nami ngandoda usuyindoda angisiyona indoda nguwesifazane ngithandana nawe umuntu wesifazane vele usuyindoda vele umuntu wesifazane qinisile Okay. kodwa ngithandana nawe umuntu wesifazane khipha phela mntakho ngikwela Sphe, lakho elincane sphe, ngikawuhlala. Sphe, ngikawuhlala phansi. Sphe, ngiyacela Sphe. Ngikawuhlala phansi Sphe. Ngoba manje le uyintombazane vele uyintombazane ngithi abolete ekhuluma Okay, mhlawumbe ngiyacela ngikawuhlala phansi. Ngikawuhlala phansi. Ngiyacela. nginyanyisa nje into yakho hawu Sindi manje ubungangeke ngani makuthi ngiyakucasula Hayi, kusona indaba isigebengu. ungilethe kwamakhamera ungilethele ukuzongiphoqa kanjena ingoba la vele lento yiyona ingoba vele lento yiyona Ngani? awunaliqiniso wena iliphi iqiniso engingakuvezelanga just because angikakuhambisi ekhaya Yes, doesn't mean ukuthi ulindeni, angifuni ulindeni. ukukuhambisa ekhaya Anti ngizokuhambisa ubugebengu khona ekhaya lokho, ubugebengu. Okay, Ngizokuhambisa Sindi. ekhaya when the time is right uyazi nawe ngisebenza nge-timing Uyamuzwa uthini? Uzola waya kubo cause kwakumngane abakhula naye. And ngilalele Sindi. Mengabe efika kubo akafikanga as i-girlfriend yakhe. Wafika as umngani wakhe. ingoba ngaliphila iqiniso wayike ngaliphila iqiniso akahambe abatshela ngabe abatshela iqiniso Uyasho nje ukuthi kubo kanjani. kuyoze kube yinini kusho mina ngihlala into engekho phela kuyoze kube yinini lokho esaba ngempilo yakhe lempilo kanti uyibolekile azi yini ukuthi you have no idea ukuthi ngikuthanda kangakanani Eh, eh, nezinto masanza engiyiplanile lento for engishoyo le ke, relationship ukuthi yethu iqiniso. but Mina wena ngiphila iqiniso njengamanje ekhaya, ngithi ngiliphile uyayimosha iqiniso, yonke hhayi, lento ngokuletha amakhamera Hayi, la angiyimoshi, sobukwa abantu angiyimoshi, manje angiyimoshi. Okay, Mina okay. ngiphila Ma iqiniso ngakithi uzongibuka ekhaya. kanjani Ngaliphila iqiniso uzongibuka kubangani bami, kanjani ngakithi mesisuka ekhaya. la sobukana kanjani mesisuka la sobukana kanjani makunjani ngoba mina ngifuna iqiniso kuphela Okay, wathi ngizokuhambisa ekhaya angikhathalele isithunzi anginendaba nesithunzi yini ayikhasalela usisobukana kanjani kwasha kwacima mina ngifuna ukuthi siphile iqiniso hayi amanga la waphila amanga Okay, Sindi. Useyafika kubo mhlambe next week uyatrenda just because bambone kwi-TV evela kanje. Mhlambe kuba akabatsheli uzophatheka kanjani? hayi mina nginankinga phela kufanele belazi iqiniso but hayi kufanele belazi. hayi kanje Kufanele uyazi belazi. na ukuthi mina ngisebenza Kufanele belazi, ngenzele vele. ukuthi mesikhuluma into wonke umuntu abe right angabi khona umuntu ohethekayo kodwa njengamanje ziningi futhi izinto oyibeka on the line ufuna kube njani wena ufuna kube njani kuba ubungakufuni lokho ukuthi kwenzeke kanje manje sihlale phansi sikhulume Sindi, ungilalele Sindi, ungangaki ngikhuluma Sindi. nawe iminyaka Sindi, ngicela ungilalele, iminyaka, ngikhulume, ngafana nani nawe la ngiyacela, eThekwini, usuqaleni eThekwini. Awusangilaleli, nawe usubona flexing amakamera kodwa wena manje, usangilaleli. hlala ndawonye iflexing kodwa ufuna ukukhuluma amaqiniso awufuni Ngicela ukukhuluma ungilalele, tshela bakini ngisho ngicela- bakufonela uvela uthi ngicela uhleli nomngane wakho ngumngane wakho mina hayi iyangicika kwayona leyo nto ubatshela ukuthi uhleli nomngane wakho ngumngane wakho utshela bakini mabekufonela hlezi ngikuzwa ngithule ngibekezela and nalokho kungidinga Okay, Sphe, mhlambe kini abasoliki. Abasoli mhlambe indlela ogqoka ngayo izinto ezenzayo akekho nosola mhlambe osmall veze iqinisa abone ukuthi akade sabona la. ugqoka iketi lokuba
ngikutshele mina. I-reason yokuthi ngingahlali emakhaya ngihlale eThekwini ingoba ngiyilento le ekhaya bayifuni. Kusayikhona So I'm forced ukuthi ngifake iy'ngubo uma ngifika ekhaya. Uma ngiyile ekhaya uyazi naye ngiya nje ekhaya abantu basekhaya ngibajwayele. So uyangixaka Ikho ungicasulayo ukuthi why kanti ungagqoki angisahlali mina ukhombisa ekhaya. ukuthi ubani ufihla impilo yakho. Ngikhethe yena Sindi ngazohlala naye la. Kuyoze kube yini? Ngazorent iflat la ukuthi ngihlale Iminyaka naye. engaka nje lokhu Kodwa uyifihla yena nje manje lokhu uyayisist ukuthi uyayithwala ufuna nje. ngimhambise ekhaya. What Sindi. if ngiyamhambisa ekhaya in the next few months uhlukana nami because kumele ngimhambise ekhaya sengineshow ukuthi uyena umuntu engizophila naye impilo yami. Usho njengamanje akawunayisho. uSindi Leminyaka ngiyamthanda. emingaka? Iminyaka emingaka? Sindi, Hey iminyaka emingaka? Sindi. Hlala ndawonye le futhi Sindi. iminyaka u5 yonkona Sindi. akakabi nayisho ukuthi mina Sindi, ngumuntu wakho. ngiyakuthanda, Akakabi nayisho. Sindi Uthona ngiyakuthanda mhlawumbe kodwa manje wena indlela lento esho owenza ukuthi ngayo sawubugebengu saqhuba khona ubugebengu bakho lokho sikubangayo uthi wena uma kwenzeka hawu uma kwenzeka Wesindi. kahle shuthi wamthana nami sazohlukana Sindi, hayi wena Wesindi. ungithanda ukutshela siphewe isigebengu Wesindi. into engiyishoyo Wesindi. sazothola omunye umuntu ozomhambisa kini Wesindi. ichawa ukhona bo hayi ukhona siphe hayi ukhona manje awusho wena manje mina ngi-honest kuwena ngayo yonke into. Just that angikhambise ekhaya ikona kuphela okugwarishayo lokho. Mina ziningi izinto ezingigwarishayo ngawe engiyi-addressayo kuwena. Angikaze kulethele mina amakhamera. Bingekho mhlawumbe enye indlela engcono ingoba ubuketha kade ngayo. ngikuncenga ngihlala nawe phansi sikhuluma ngilokhu Yazi ukuthi lento yenzayo ngiphatha kabi. kuyoze kube yini uphila lempilo Ngiphatha kabi lento yokuyifihla yenzayo. kubantu bakini mina Ngiphatha ngisifunga kabi. isibindi ekhaya ngayiveza ngithi ngayiveza ukuthi ngiphila impilweni wena yini le kwenza ukuthi usabe Maybe it's because abangeni ba-understand nabala understand bazo-understand nabo abakini benza bazo-understand bazobe understand wena siphe hayibo ngoba zingani wena abakini be-understand Okay, lokhu mhlawumbe umngani wakho Okay. ba-understandisa abantu umngani basemakhaya wakho yini mina ba-understandisa abantu basemakhaya. abangisi ba-understandile nje Angithi nakho ngihlala nawe la uyasho now 5 years we've been together si-happy si-right manje wena gwiqiqi all of a sudden usufuna ukuya ekhaya manje. manje ngiyafuna ingoba iminyaka isiminingi Manje wena ucabanga ukuthi mina angicabanga ukuthi kumele ngikuhambise ekhaya angikucabangi mina lokho. Awucabangi, Uma uyacabanga ucabanga yini usukwenzile. engivimbile ngazi ngani nikho-ke lokho indaba ungicasulayo. ungangibuzi baby sihlale Hlezi phansi ngikubuza kanti sikhulume. ngileselani kumakhamera Ngoba ufuna uyazama ukungilalela, ukukutshela nje, ngoba ufuna imnike isikhathi ukungilalela. akutshele ukuthi yini Uyangithethisa, indaba. ufuna ungilalela. fanele ngize ngithethe sesiside isikhathi Hlisa umoya kulalela ubhebi wakho ukuthi yini inkinga uzokulungisa kanjani lokho then nibe right Ngicela yabo. ukwezwa kamangakhe Hawu. Siwona akubuka-ke manje sisekwamanga manje sengiqalene nokuqambela amanga. khulunywa ngaleyo nto hlezi unamanga sipheli Ozama umchazela mhlawumbe uzo-understand. awuzwa uphumi nje neqiniso nawe yaje nawe usibuka ukuthi Awuphumi indaba nje angakuhambisi neqiniso, ngisho indaba izinto angakutsheli-ke eseceleni. indaba yena angakutsheli-ke iqiniso uma kuthi mina ubona ukuthi nginamanga indaba angakutsheli iqiniso uma kuthi wena ubona ukuthi mina nginamanga. Hayi. Uyayikholwa kodwa lento ayishoyo. angiyikholwa mina bro Okay, ngiyikholwa yazi ngicelani ngiyikholwa yazi ngicelani ngicela ukuthi ungibekezelele mama yazi uma ukuthi mhlawumbe kuyakuhlula ukuthi ungibekezelele angazi ukuthi uzoyenze njani kodwa uyazi ukuthi mina ngiyakuthanda and ngenza noma yini for wena ukuthi ube happy. It's just that ikona ukuthi angikwazi ukukrossa le bridge leli ngale ndlela elula wena ucabanga ukuthi kuzoba lula ngayo angikwazi kunzima uyazi nawe indaba yemndeni kagcinaneni mina uke emakhaya ngoba uthi angiyok-introduce ekhaya kagcinaneni mina uke ekhaya kwawena ngihleli nawe la kwamina ngiye ekhaya angisayi ekhaya kwayilowo Zola lowo ntwanini leyo sizovusela indaba zozola manje kade sakhuluma sadlula endabeni yaZola sizobuyela lapho futhi Sindi Uyamnikeza isikhathi asicelayo uthi nje ucela umnikeze isikhathi ungamphuthumi noma nje ngizwe ukuthi sengiyacasuka shame ngiyacikela indaba yakhe iyangicika mhlawumbe uzomnika isikhathi esingakanani mawucabanga 2 months. baby cela ukwenze kube 3 u3 months uzobusungenza mhlawumbe ukuthi kuningi engikuplanayo njengamanje engikulungisayo uyazi nayo ukuthi khona izinto ey'ncane engiy'lungisayo engisafuna ukuthi Yeah. ngilungise ngale khaya before size sihambe ukuthi-ke bengingamtshelanga ukuthi ufuna ukuhamba naye because I wanted it to be a surprise manje yena ngoba ezongi-ambusha kanje sengibizela amakhamera la angazi ukuthi ngenze njani ngimtshele ukuthi baby sohamba siye emakhaya And yabo manje uzohamba mhlambe ayokubika kini kubo but obvious bakhona abangakubo noma kuba bazobe besazi
inkulu le show nizovela nje in no time Kuyafana sesiyaziwa vele ekhaya ukuthi yabo yabo anginankinga nalokho ukuthi siyaziwa because anginamahloni ngawe ngiyakuthanda. so Inkinga yami ukuthi kunendlela e-right ebengifuna kuphume ngayo. Now uyazi ukuthi ngifuna into e-right kuphela for thina for the future yethu. Noma wena usayibona le future? Awusayibona le future? Ungangitshelanga futhi. Ha. Kanti baby uyashintsha masubona amakhamera. Serious ungangitshelanga mina. Uthi into le right ofuna ukwenza nayo. Ingakho ngisengadlisela. Phela bengangilethe kuba bengazi. Bungangibuza ngani kodwa Kade baby. ngibuza njengoba ngithi kade ngibuza ngisengabiza ngishunga lapho ngoba bengifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani kanti yilo ifihlayo emakhaya. Ayikho-ke baby into engifihlayo kodwa yazi ngicela sambeni semakhaya. Ngicela ukuthi noma yini ezokwenzeka lapha kubo into ozobe uyi-expectile because wena ufuna ukuthi senze ngendlela yakho manje awufuni ukuthi sisebenzisane. Ngikuthanda yazi. hayi afethu wema zikhala yonke indawo so uma ukuthi nje uyajola wena uyitshela ukuthi usile into engiyithanda noma engiyifunde la kumjolo show ukuthi ziyakhala surely ziyakhala and hey uslima matifana wafethu subscribe awulike uphinde ushare futhi channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show sikhona dlala matifana@gmail.com ufuna uDJ ufuna uMC ufuna uku-advertise nathi ukhulisa ibhizinisi lakho umjolo show@gmail.com zikhala yonke indawo uzamile wabona ukuthi usile wena waphuma hayi mfana ubonile ke nansi episode ewufakazi sokubamba kwe-episode elandelayo uNkulunkulu kaMatifana anihawukele